ngibabingelela abangcwele egameni lenkosi uNyasa. Amen. Nkosi yamakhosi, Shembe wasezulwini, ungithumile baba ukuthi ngikhulume indaba yakho. Ungithumile futhi ukuthi ngibabaze udumo lwakho ehlina ezulwini weza nalo emhlabeni. Ngiyacela Nkosi yasezulwini ukuba intambo esikuwe zize yimi zingikhumbuze ngendaba othi ngiyibabaze. Amen. Ngicela Nkosi yamakhosi ngoba ngisho manguthola lo mbhobho ukuthi kuyenzeka uthole kade umhle nje ezulwini ungenasici, ukuthi uhlala phansi igama lakho bese lonakele ezulwini. Lokho kubangwa ukuthi ukhohliwe ukuthi uma unika lo mbhobho kokunye kuthiwa yenzani ngawo. Ngicela Nkosi unginike lokho othanda ngikusho ngawo, ngacabangi izono zabanye abantu, futhi ngacabangi Nkosi owake wangizonda nowake wangithinta nje, kodwa ngicabanga indaba yakhe enkulu ekhona emhlabeni nedunyiswa umhlaba wonke. Ngicela inkomo ukumisa isibindi Nkosi ekhulu namashumi ayisithupha nambili. Amen. Amen. Oh, amen.
bendawo uthe kuba umfundisi sibeke phansi njengezinto. Amen. Ngoba masibendawo siyajula inhliziyo zethu sicabanga ngomlando wayo. Masibendawo ilapho asuka khona indaba enkulu egcwele umhlaba wonke. Ebeyiqiniso ebekusho umfundisi ekuseni uNdlovu uma ethi lo muzi akusiwo umuzi nje ongabizwa ngendawo. Amen. Ngoba bonke abantu abakhona abangamaNazaretha impande zabo zila eMpumalanga naseNtshonalanga, eNyakatho naseNingizimu, kodwa bonke impande zabo zobuNazaretha zila. Kuyiqiniso elimsulwa lokho. Ngiyacabanga izizwe besisebenza nazo lo muzi amaNazaretha ayigcwele njengalila nje. Siyalubonga unyazi lwezulu ngoba luNkulunkulu ngempela. Lunkulunkulu unyazi. Futhi asizibongela amaNazaretha asebuhleni. Mhla igebengu zethu kubuyile zibona umuzi kaNkulunkulu ephakameni. Kwathi inkosi inyanga yezulu mayiphuma nabamvumayo uThixo zasala igebengu zilwa akakumshema zaseziwalimazele namaNazaretha. Kodwa ngoba sikholwa uThixo wathi phumani khona kuzakwehluka ukuthi amaNazaretha obani nabantu basemhlabeni. Sisukele Nkosi sesawungena emzini ebuhleni oyithemba lethu. Kodwa yonke lento eyenzeka nje ngoba isuka kule ndawo esiyo akabongishema. Yikho ngithi sibongele amaNazaretha asebuhleni lawa angazange aphayika bazi inyanga yezulu nalawa futhi angazange akungabazi uThixo akabongishema. Ngoba uma wahlelwa kungabazi inkosi ngesikhathi ezulwini uphinde ube kanye namaNazaretha. Yazizwe azange singabazi sakuzwa wehla ezulwini wafika wahlala kithi ngaleso sikhathi wedla sahalalisa. Akabongishema. Njengoba sihalalisela namhlanje sahalalisa lwethu unyazi ezulwini luzohlala phakathi kwethu sahalalisa. Namanje siyahalalisa. Bantwana benkosi inqushunqushu namaguzuguzu ezwini ngeke aphele. Ngoba inkosi inyanga yezulu siphuma nayo emzini wasekuhameni yalithi amaphepha asekhona phakathi kwethu. Banathi amanye. Amen. Ahamba nathi nasothikweni inkosi ethe esihlalweni nje ilishilo ukuthi bakhona naphakathi kwethu. Unjani uma ungazolishema? Le ndaba eyasuka labafowethu ngesithi masebenza lo muzi kanobona idorobha umuhle unje owonyazi sikhali inyembezi. Singisizwe besithi sisebenza la sikhali inyembezi ehle hayi ukukhala kokukhuluma ngoba sikhaliswa izwi elithi hawu sizinhlanhla lishabeni obakhumuzi wabidlika ngenyembezi sofunwa thina. Ubabamkhulu esuka kulo muzi bafowethu umlando sasingekho, kodwa ngesikhathi ubabamkhulu esuka kulo muzi wakhala inyembezi. Wonke umuntu wakhala ngoba wayengazi lapho yakhona. Akabongishema. Wayengazi lapho yakhona futhi into ebuhlungu ukudlula zonke izinto ethi uma usuphumile la uphinde uwele la. Kodwa kanjani kuwe wena? Yini noma emzini wakho kanjani mawuphuma kodwa kuthiwa futhi ungaphinde uwele. Wakhala umuntu wasezulwini nangengane zakhe kwathiwa ezulwini hayi ezakwingane kwakhonjwa ihlabathi zolwandle bathe zakhe ngiyabona zingake ngazonyisa zakhonjwe khona la ukuthi ezakwingane sukubheka eMpumalanga kwakukhuni nami kwakukhuni futhi mina
futhi ngangeke nje ngize ngilinga nakuleyo wonke umuntu wasemhlabeni mina lembe kaShembe yedwa ikhona onyazi ubona noma ungalakhela umuzi omhle kanjani kufika lidlule kiwo lulandela lowo mkhondolo ukuthi bakhishwa la ekhaya bekhishelwa uma behlezi lulozungeza umhlaba wonke alibongonyazi lezulu bafowethu bakhuluma ngendaba kabamkhulu kufika inyembezi nosizi olusifanelayo ukuthi ngempela sifundise kwezimvu eshiswe ilanga kulukhulu kwayithina njengabantu abamnyama ngoba angazi kwazi wena wedwa baba ukuthi wasidala kanjani akusafanele ngabe ikhona into ekhona leyodwa nje okuphikiswana ngayo makukhuluma ngento ethinta uShembe umhlaba wonke kufanele njengamanje usuyazi ukuthi amakhuluma ngoShembe kukhuluma ngani yebo uyazibizela umhlaba ngoba namanje uqhamuke emagwini nomanje useza futhi uza kwena sicela ngesikhathi uza Nkosi yamakhosi nathi esingaphakathi sinike ukuthi sikubone siphamethe ukuthi sikubone ngoba kuyingozi ungamboni uShembe noma nganibona lo mbhobho ngiyakunike wena mangamboni uShembe angizumbona ngokunye ukuthola umbhobho ngathola ithuba nangeduze wamfundisa umdlalo senze nemtholo wangitholela umbhobho angisekonakele kumina ezulwini lo mbhobho usuke kuthiwa suphathele bafowethu ukuthi abantu abazofuna iShembe bengamazi Shembe ukuthi into enjani basuke befanele bephume bethi kwakufanele ukukholwa bekhona Upalama Nkosi yamakhosi babe seziphutha uma siyabonga amandla babe singenawo ngokwethu kodwa masiyabonga amandla osinikeze yona ngabe kwenzeke ekhulu iphutha bafowethu lezi zindlu zonke zu-12 alibongonyazi lezulu oyikhaya likababamkhulu elabhidlika ngenyembezi zofunwa thina njengasesibuya kilo siba nithika ziyishumi lezindlu ezimbili 12 ngeke ndikhona ukuthi zakhiwe ngenyanga enhlanu kuphela
Siyabonga amakhosi lo ngenhla esiwo namakhosi ethu. Akabongishe sikiwo namakhosi ethu nabefundisi bethu nabavangeli nabashumayeli nabakhokheli ebandla kulo ngenhla. Le ndawo esiyona abantwana basezweni ingeyokuzithoba kuphela noma bikhona amakhandidathi ipolitiki esinayo nenhloso, kodwa le ndawo le asiyona yakho lokho. Singakwenza lokho ngala kodwa yina akabongishe thina njengabantu basemhlabeni siba nenhloso endaweni engafanele sibe nenhloso kuyona, sibe nayo inhloso kona. Omunye sesikhohlwe ukuthi sathulwani, omunye abethu abasabekhuluma nangelimnyama ilanga ukuthi cha ulwahlala lapha nje phambi kaHlebe. Siyabonga ngoba siyambona kuwe u1 no2 no3. Ngiyacela befundisi ngimncane kodwa ngifike la ebandleni ngibe nayisandla ukubabona abafundisi abadala benawo leyo nhlanhla babonile bezwile bekhuluma, ngibone nendlela bebehamba ngayo. Ngiyacela ukuthi kakhulu ngoba besigcoxa kanye nabo, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asize sihambe ngonyawo labefundisi. Akabongishe kodwa singakhulumile engomeni, kodwa sihambe ngalo unyawo lwabefundisi. Umfundisi wabekhaya uyayibona into eyingozi noma fanele ekhulume endaweni enje. Umfundisi into ebuhlungu ejabulise ngisumele ngempela ngaka ngoba la kunempandla yekwe, kodwa konke ngikwenza la phambi kwenu nikhona namadoda sezweni. Bavela ababili nabantu abadala ngiqinisekile ukungasazi zoma leso sobala nje bafundisi ngoba sibekele ukubethelwe esiphambaneni emakufanele ngendawo yonyazi. Asibethelwe uma kukhona indoda efuna ukuhamba ngokutanda kwayo kuleli bandla kaHlebe, futhi ibandla lakhiwa kabuhlungu, lakhiwa ngosizi, lakhiwa ngenyembezi, kwakhalwa kusuka lomuzi nanga amathuna abantwana bogagane abathathu abahamba bawushiya umhlaba ngathi ukuhamba kwabo abantu abadala sasingekho. Ayikho nencane esingayaza uma umuntu esho lokhu nanalokhu sasingekho, kodwa abantu abadala bathu babamkhulu uma izwi lithi shiya namakhosikazi yonke into ishiye. Ngiyacebeleka kuleli bandla wena, mina ngizocebeleka kuleli bandla. Khona indoda eyumnikazi wayinezinto zonke. Uma mina ngifuna impuphu ngakwazi ukuyondla ngizayondlala ngaleli bandla, angizuthola okungifanele makukhona. Ithi indoda yaleli bandla yasezwini ngona amakhosikazi amotha ngishiye nawo uwabulale ngoba bafuna ngibe nesikhwele babone thathwa amanye amadoda. Izwi lasezwini lalimphendanga, kodwa inkulumo ithi kwavela bahlabeka umama, kwavela umhlabela umntwana umnyahamba, bahlabeka umnyahamba. Hawu ngabulala abantu abamlithi izwi-ke seliphendula angani uthangibulala amakhosikazi abantu besafanele bageze. Ngithi angithathe iy'ngane ngoba zona akabi nasono. Eyokugcina ingane angifuna ngiyazi newazi umntana kaNazaretha, kodwa ngifuna ukungena kuwo wonke ngoba ilanga izinto zalekhazi zethiwa ngesikhathi sazo. Kodwa ithi indaba esizwa ngalolu hambo kwathi makuhambe ingane yokugcina uJohn kwenqaba ubuhlungu babamkhulu ukuthi ayithuba ngathi uzofa afe kanye naye wayigona.
ekhaya lakhe ngoba phela maNazaretha ubaba mkhulu kaNenzelwa phela nje indaba yasuka ngale enkosazaneni yakwaHadebe siyakwazi lokho uyazi bafika abanye esontweni kodwa yasuka ngale inkosazana waHadebe ngesikhathi ngimba kanti sithi simangalise sesiyokwehle emhlabeni sehlele kule ndawo maNazaretha sethi simangalise emhlabeni kodwa ngoba sabantu siyasikuhle ngesi senze yonke into kama ngazonke izinto kodwa sethi simangalise emhlabeni esingekho ndawo namanje esingekho ndawo ilesi esiphambi kwethu kuphela sethi simangalise emhlabeni athi amadoda amadala kule ndaba kwathi mayesemncengile kuthiwa kuzofuna mina njalo nawe mina besekuhleka ngigegetheke nje ngisho noma yini engiyithandayo sixoxe nabangani bami sibone nendlela esingasebenzisa ezingasiphumelelisa khona la kuleli bandla kodwa umnikazi walahla yonke into yakhe yonke engaswele lutho wabe sethatha umthwalo wahamba washaya yonke into yakhe uyofuna thina besingafanele sincengane bafowethu makukhona obheke eceleni bengingafanele sithi akabuya mina bangibheke eceleni bengingafanele akabuya lapho bafowethu nayo indawo yonyazisana isihamile indoda yasezweni itheni yamadoda ezwe lakithi ithi khona inkanyezi iyahamba naye yahamba kancane usuku nosuku enkanyezi ihamba kancane usuku nosuku ihamba kancane kodwa izazi zomkhathi zazizilandele noma zasiqonda bayazi enkanyezi babazi makuphelele enkanyezi sikonsike sonke zayilandela umphela zazathi zona kodwa bakhohliswa abafowethu laba bafike bakhohliswa inkolo yabelungu kwathiwa bathandaze lenkanyezi zingaweli la kwathiwa iwela ngaphesheya kolwandle ngoba babazi ukuthi lesi simangaliso senkanyezi sikindaba enkulu ezoba khona emhlabeni athandaza amakholwa ithelo wefundisi abathandaza kusisela lenkanyezi zingaweli la iwele phesheya kolwandle ngoba babazi ukuthi uzisipha kuleli izwe lakithi Jerusalema, Jerusalema,
ukunikezela ukuzala kwesimangaliso yaye yawela emagumeni asohlala ngoba yasuka vele iziqondile yaye yawela emagumeni asohlala. Awu maNazaretha bekufanele ngabe konke kwenziwe emhlabeni umkhosi omkhulu sikufika kaShembe emhlabeni. Sibonga ukufika kaShembe emhlabeni siyofika isimangalo. Ngiyabona lamakhanda amaningi ala ukuba kafika kaShembe maningi angabawekho. Indawo la maningi amakhanda abantu kodwa ngokufika kaShembe kwafika isitafu sabantu. Esebothelwe indaba nje zethu indaba zisomabili ngijimya baba umfundisi usesho kanje umfundisi enze kanje. Lo muntu omele amacala asezulwini emphefumulo yethu abuye aqhubeke yithi umsebenzi wakhe engawenzi kahle ngokusweleka kwamadoda. Indoda ithi gwekwa phambi kwamadoda ngokuzele abanye anikwa imali ayolwazi alo esangweni obanikwa imali kuthiwa wena yilo azalo esangweni impela uthi khona yona nakonakele lutho. Indoda isho amagugu sengaze konakale lento yonakale ngoba kukho indoda enikwa imali ofike esangweni wena vimbele liqiniso masekhona bafowethu khululeka njengoba usande kude uyazi yena lensande khona. Akekho-ke umuntu noyedwa nje oyagqogqogqoma phambi kwethu aye phambi kaShembe ngendlela engeyo masekhona akukho noma indoda engakanani ngoba umuntu uyahliphisa phambi kwabantu angabuyadonsa uthayi wena yona uma kufanele adonse kukhale bathi hayi akunjalo bafowethu lenkolo esiyona iyoyazi kuphela. Wonke umuntu okholwa engahlukile bakhona into efuna uyonyazile ingafanele akavimbe. Indoda itshela amadoda amanye ndoda suka kulokhu la njengasama Nazaretha kufanele siba amadoda kabili noma kathathu singaba amadoda nje kanye kuthi kuzaba khona indoda emfundisi ethi mayingena la indoda impela engengami ingelela hayi sesizozwa ngokomthembu wena ngoba khona unyazi khona unyazi khona abantu abahamba nobaba kufanele sibabonga akabasebenzisayo besebenza umsebenzi wakhe njengoba nathi sibekelela ukuthi sisebenze umsebenzi kaShembe akabonge Shembe kodwa siqaphele ukuthi le landla linamakhosi. Angikhulumi ngalawa la awu-12 phela la awu-13 phela wala kumngena amakhosi ayisibongo alangeShembe akabonge Shembe. Sesifundiswa nabantu abahlala bengcwele sala yonke inhloko uthi ukhala nje ukilipkili weyana kakade bebona idweno ibandla lokuthi wonke umuntu okhona phambi kaShembe akabonge Shembe phambi kaShembe engavuma amadoda abekhona indoda ezagcwayisela nje yona yokhuluma nokade phambi kaShembe ngesivume lokho masekhona ngoba sivele imphefumulo yethu masidlule ezweni siye ezweni ezayo suke zivulelwe akabonge Shembe. Uyidwele uJehova wethu uNkulunkulu ngempela uvele ezulwini uwenze konke okukhombisa ukuvela ezulwini. Niyazi bafowethu ukuthi le ndoda ehlezi kwethu yasezulwini indoda ekwaJuda iyona ngenza bekhona amaqhaza lokho lo Shembe esinaye uShembe oyabantu ngiqinisile asimuphi lokho asimuphi wena lo ekwaJuda singadidwa yiyama ingasididya lo Shembe yena ekwaJuda njengoba uyena ekwaJuda ngenhlanhla yethu bamhlukumezile behlukumeza inyama ngoba uShembe oNkulunkulu umoya. Yikho inyama ephakathi kwethu kufanele siyivikele ngayo yonke amandla ethu. Shembe ophakathi enyameni esibonayo umoya osezulwini. Yikho lokhu okwenzela uShembe esimbonayo. Yikho lokhu okwenzela Shembe sithi sihamba
naye sesimjwayele sesithi siyamazi asijikele khona manje sinaye ezi zinto zakuma ezulwini awukade ayijika madoda sibhekile uyabona izolo lokhu kuhlumeka abantu ngesikhathi inkosi uthi ngishiye ibhali bashumuka abantu bamwethu abanye abangazi noma kufanele beye phambili noma beyimuva ngoba babenokugabaza abanye bathile balimisa ngomlomo ukuthi hayi no hayi sebavuma yini bavumelile akekho noyedwa ukuthi bafowethu mina ukubona ukuthi ngihamba kanjani ngisuka enkosini ilanga inyanga ezulu ukuthi kuyaziwa nawe uyaziwa uhamba kanjani akufanele sihlushwe uwe kanti umoya munye ongesibono wethu bese sibahlupheka umoya wakho la thina siwakhulekela baba noma bamkhulu bethu siwakhulekela izono zethu ukuthi ushembe uma ngabe zithethelelwa nabo bethethelelwa kube khona ukukhanya bethokoze ezulwini shembe yedwa othethelela abantu uyedwa othethelela abantu uma bamkhulu ungabaza akabazunyaza Mailanga, inyanga ezulu uthi ungabaza ngabasela. Ngabaza umunyazi wezulu. Ungabaza. Konke kuphelele khona kuye uma ungabaza nceza. Sele futhi selumphela ngempilo ukuthi ubike maNazaretha. Uma ngena umlandwano ongatholakali kahle emakhosini bese bakhona umsindo engibona ususuzwa emfuthe esontweni. Kanti umlando wamangalandelwa ngemuva ufika ukuzizithe lapha ekhaya asime nje sonke siningaleni bafowethu amen yebo mhlambe simlandela namakhosi ethu kwenzeke simangalise ezweni lakithi bafowethu kwaba khona indoda yahamba njengoJohane imemezela ukuza kababamkhulu siyonile enkanyezi yakhe Isizwe lakithi kwaba khona indoda efana noJohane ibikezela zona uHembe engakafiki akakumhembe uHembe engakafiki kwaba khona indoda yakwaMathe igama layo uJosaya abaziyo ezweni lakithi ngale ngasentabeni zasemhlumba yalapho indoda kwaMathe ithi kungangatambama babane nomame kusasa yahamba izokufa kodwa ngingakhali bethuka izwi lokufa lethusa uzofuna yini uthi hayi uzofika uHembe ezomthatha ubaloyo umuntu ongakafika emhlabeni kodwa yeza uzofika emele ezulwini akabona uHembe sasa noma ngafiki kodwa sasa
uzofika khona lezongithatha ngingakhaya ngizombona kusasa ubani umuntu ozafika vele ezulwini uma engithatha siyoshumana naye wasemathuleni siyokwakha umuzi wasekhambeni siyokwakha umgosho ngekhambeni sesiyohlala khona iy'nwele zethu zozifike ethendeni ubani lo umuntu ozayo wabanini omame ozavela ezulwini uyothi uma esefikile lo muntu uyofika agqokisa amadoda ingubo ezimhlophe agqokisa amakhosikazi namadoda ingubo ezimhlophe nentombi uyogqokisa ingubo emhlophe umuntu babanini nomame uma esefikile anophuma litshele iy'nkonzo zonke ukuthi ashiye iy'nkonzo zazo zilandele lo muntu babuyele novela ezulwini akabomsheba wakhuluma ngaye akafiki ungakaziwa nokuzofika yini kodwa kusasa ngo-9 nizombona nani uma esezomthatha kwathi ma isikhathi sithi 5 to 9 kwaqhamuka ifu ngasentshonalanga ngasempumalanga lizaneno lathi maliphezu komuzi kamathe waphuma umphefumulo okudosayo kubo babekhona e-American Boards wathi nani babanini nomama niyishiyile enkonzo nilandele lo muntu oyenu vele ezulwini leli ife laqhamuka lalinabantu begibele efini behlabelele sihlabelele saziwa umuntu owayengakafiki onane ovelema kodwa sakatshwa emoyeni sihlatshelelwa abantu besezulwini bezona ntosa yamathe eyokwakha izitshe kwamini ezwakala ngayo ekazwalutho wahamba ezwakala izwe lithi abazali bakhe babopha imithwalo bafikelele emzini sekwamini kusahanjwa ngenyawo kwathi ma ukhambe phansi emziyathi ugangalela ukuthi sile emzini wasekwamini basenthumela abantu bathi khona abantu abakhathele abavela kude bahlangabezeni bathole imithwalo sebekhathele kanti sebebadala akabomkhema akuyona ebuhlungu umuntu lento bafowethu mangizame ukuyishupha ningihuze noma ningidonse akekho noyedwa onelungelo lokuthi noma ngakuhlanganyela kangakanani angikishela wazayo yonke into abantu abahlakile kodwa ifundiswa khona abantu abanama-level ahlukene ey'khundla zabo ngokwemfundo yabo bathula nje bephuma kathi indaba yakho bekhetile kodwa bawahamba kwakhona bayazi futhi kwakhona kulindelekela kubafundi lithi sonke sihambe kwakhona masihamba kulele bantu uyabona la befundisi sinabo nakithi hayi bafuna ukuhamba manga sibambene
Amen. Ngenxa yokuthomba kwethu amakhosi ethu. Amakhosi ethu sibambene nawo. Bethi masikhuluma kwakhe lo mdlalo ubona nje. Bafowethu. Sikhali inyembezi. Sikhiphe sinakho. Sikhiphele unyazi wezulu. Egameni lababamkhulu. Akabonge. Manje umsebenzi kaNkulunkulu izinto zibaningi ezilona namanga. Yokuba nomphethe nombhobho ungasabi ukuhamba manga. Ngaye ezulwini wakuhamba manga phela lombhobho. Ekuyi. Babe nombhobho ukuhamba manga yiyo. Nombhobho ulindwe isingelo sunyaza amaningi losasezulwini. Akabonge. Akulindeleke ukuthi mawukhuluma noma ngaba ukho nombhobho umfundisi. Khuluma into nomunyakazisa ozathi mayikhuluma ukuthi kunjalo kunje. Akabonge. Silindele lokho bafuna. Hawu, yazizulu uNkulunkulu ngempela. Zishule ezibafowethu ezihembile. Ngiyayibona idolobha. Uyamangalisa lakhe kanjani. Abantwana babantu banyakaza izimo, banyakaza ibhodwe, banyakaza izululet, banyakaza impumalanga. Akabonge. Bathi ngeke sesizwe bebona ungathi yadalwa nje. Wathi umnikazi anibone. Usho uyazi lezo. Lethwa kuwena wabona abaleli gijima nabo beqoba amapha. Akabonge. Anibaboni safaka umfutho kakhulu sikhala abafowethu. Saka. Abafundisi obemala. Wakumuntu wehlaba ipiki. Ofeza. Ngoba besakuza kaNkulunkulu sivusa umuzi kababamkhulu owabidika ngenxa yethu. Silekelela njalo bafowethu. Abakhokheli abashumayeli angiyazi kade begijima nabayigijima namanje. Siyabonga uNkulunkulu bafowethu. Siyabonga uNkulunkulu. Ikhona engithathayo ngisatholela umbhobho ngoba ngikhuluma ngalo muzi. Bekhona begijima nenkundla zokuxhumana. Uthoko umntwana hayi. Akuyiwe kodwa mntangukusho moyo. Iyodwa bafowethu lezi inje yakho baba umbhobho. Akabonge. Uneve kanye naye uNkosi. Umnkosi. Benukofungela. Noma ngamuzo wakhe wonke kodwa bawukongela. Mwakhe egameni lomngela. Kodwa yodwa. Amen. Iyodwa yakho baba uNkosi. Ubukhazikhazi lobu akabakaya yakho baba uNkosi. Uyazi ukuthi yakhelani. Uyazi ukuthi uNkosi. Ayazi into engayenza ngenzela unyazi. Unyazi wabo isinkosikazi wami esifile. Akabonge. Uthi manje ngathi ngeze njani bafowethu. Uthi kuhle kunjani ingane yami yashayeka ikhanda yaphela. Kwafanele iyoshizwa ikhanda. Uthi kodwa kafika unyazi phezulu ikhona iyaphila ayinalutho. Uthi manje-ke yini engingabonga ngayo. Ngizama ukuthi bafowethu sina amakhosi ethu nabefundisi bakithi abavake hawo Nkosi yami kona abantwana bamantombazana abathalela isibusiso esihloni la kodwa ke kulungile shembu yazi wazi ukubona konke idalo labafowethu indaba lomuzi futhi lokho begijima kathi mhlawumbe imali bachakancema hayi nabantu abahlakanipheka la hlala phansi lama bahlukanisa izinto ubona lo muzi wakhe kanje nje okay uzophela amasebenza kanje amasebenza kanje uzophela amasebenza bese kunika abafana abafunde bekwenze phambi kwethu konke lokho hayi umthembu nje komnika madala themba ke ayikazubenzeka lento ngoba kakhulu lutho umthembu manje abajalo bafowethu Kwalesime ngesibone ngoba sisebenzela unyazi. Akukhulu unyazi nezulu. Izizwe zonke zibone ngoba vele seqalile ukubona. Yonke imibuso eyonyazi. Kodwa mayikhoba ngaphansi konyazi. Umbuso lovuma ukuthoba kumnikazi wemibuso yonke uzophela. Angathi muphike nongezuvu uthobe ngaphansi konyazi. Umbuso wayekhompitha wabasonyazi mhlawumbe izoncenga lizoguqa kuyona ngoba imibuso yonke isesandleni sakhe. Sijabule Nkosi yamakhosi singakwazi ukuyichaza. Asazi konje ukuthi Nkosi izandla zokuphatha singathathaphi.
ngoba sinazo wehle emhlabeni vele wazi ukuthi sibaphi sizona kodwa Nkosi siyakuthanda noma singazi ukuthi umuntu omdala kanjani kodwa Nkosi siyakuthanda siyazama futhi ukukuthanda futhi amabutho awakho liyazwezulu amabutho awakho akona abefundisi akona abavangeli abashumayeli abakhokheli kodwa amabutho lawa akho yabona ngathi ubaba sibikize le ndaba ngingashoni ngekho akusilandala bafowethu uma ndonyazi le ndaba ngiyifuni ngingashoni ngekho ngiyakudabuke umuntu mayedlala kancane engaboni yini la uyabona la khona isizwa la esingaze sizaziyo owakhuluma amagama amabili kizo amagama amabili ongakhuluma izo amagama amabili kodwa uhleze baqede bafikisa kanye lafikela ngoba sehla sabeka phansi ngezimo kanti ubaba umvelo ufundiswe Nkosi sashona phansi uyabona manje walukadalo Nkosi yami shangu wakuphelela la esontweni kuhle kaphelela esontweni kodwa wakuphelela esontweni phela besibonelo sokuhlonipha ukuthi wafundiswa nini ukuhlonishwa yabona abantu amagubesa besila njalo amagubesa uphele manje uthemba abamileke uyaba athithibele manje abathithwa basoshema mahleke thithibeleki amen abathithibale kwakhulunyana kodwa Nkosi amakhosi bawathi noma ngabe kuyaqhubeka kanjani asibambe sibhize sayithela phansi ngomzuzu omncane bakushowe la imbuso ayokwazi ukuthi siphethe umbuso ngaphezulu kwembuso okukhuluma ngezwi kubidlike ukinto siyabonga Nkosi amakhosi thethelele ezwini langone khona beliqonde ukubabaza Nkosi othambakazi Nkosi ibuyise Nkosi seyizayo ngiyisele